ningahloniphi ngoba beku-August ka-2023. Hallelujah. Umuntu wesimame nje uyayihlonipha. Glory to Jesus. Umuntu wesimame nje wenza njani Banxele? Uyayihlonipha. Yabona ukwathela njengegazi likaJesu. Ushintsha konke. Hallelujah. Noma umama obengathi ekhaya uyaqhwekeza. Ugcwele ibhungane la ekhaya. Kodwa uma kwathola igazi likaJesu. Nkosi yami. Uyashintsha. Hallelujah. Hey. Umama nje obethi yena ayi mina nje idoda mina ayikhuluma lutho la. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uma kwathola nje igazi likaJesu. Hey, glory to Jesus. Hey. Shintsha konke. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Yabona igazi likaJesu like ligobise ngisho kuthiwa uyisikhwakhe esingakanani. Mama ukhuluma nawe. Yabona uhlakaniphe kangakanani kodwa ukwathola igazi likaJesu nje. Livela ligobise igazi likaJesu. Hallelujah. Akusiyona imithi egobisa abantu. Hey, akusiyona imali egobisa abantu. Akusiyona nezinto zabantu. Kodwa igazi likaJesu. Uthandaza yena. Igazi lakhe liyehlela wena. Igazi lakhe ligobisa. Glory to Jesus. Hey. Lishira nishukhola kamama. Hallelujah. Lishira nishukhola kwentombazana. Hallelujah. Nishukhamba kwentombazana. Hallelujah. Asikhona ukuthi ngobona igazi likaJesu. Glory to Jesus. Igazi. Hallelujah. Yelingano wabazalwana kanti ngoba mama shiyani indaba zengane zasaba yini akasikelela. Jesus. Hallelujah. Yabona njengoba usibona sinje Hey, Nkosi yami. sathi igazi. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Ayasaze su. Oh, Jesus. Sathola igazi. Oh, thank you, Jesus. Ay mama igazi likaJesu. Jesus. Liyashintsha ukuhlakanipha kwami. Hallelujah. Lishintsha umama ehleba. Thank you, Lishintsha Jesus. umama ehamba abathanda. Lishintsha umama ehamba inyawo. Lishintsha umama kuba yokuqala. Wathola igazi. Thank you, Master Jesus. Oh, oh, igazi likaJesu. Thank you, Jesus. My God. Oh, yes, Lord. Oh, Jesus. Nakhuluma ngegazi. Oh, hallelujah. Afana amanye amagama. Alifane lezimbuzi. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Elifika ukhwaxeke. Hey, Nkosi yami. Elifika intombazana ukhwaxeke. Jesus. Oh, hallelujah. Igazi likaJesu. Oh, yes. Ah, my God. Thank you, Jesus. Ubona imshado imihle nje wena uhleli ngaphandle. Hallelujah. Lemshado yanyezelwa igazi likaJesu. Jesus. Yabona Hallelujah. lemshado lena ngemihle. Thank you, Jesus. Ba ignore igazi likaJesu. Hey, Nkosi yami. Oh, Phela lalela mama, uma uke wathola igazi likaJesu, thank you, Jesus. definitely uzoba isihlobo noJesu. Hey, hallelujah. uJesu uzoba ngwana ekhaya. Thank you, Jesus. Amanye amazwi leli khaya omlona. Hey, Nkosi I yami. say we'll practice longe kanjani. Hallelujah. Wena ufuna noJesu. Thank you, Jesus. uJesu wamthela wakhafulela. Oh, hallelujah. Izinto uzenza izono. Thank you, Jesus. Ayisekwenzeka namhlanje. Yes, Jesus. Sekunobaba. Hallelujah. Inkosi ekhaya. Hallelujah. Oh, my Jesus. Oh. Igama
igazi likaJesu lodwa. Ey Nkosi yami. Akusilona leitaputa. Jesu. Akusilona leimbuzi. Ey Nkosi yami. Akusilona labantu. Jesus. Yabona lezilwane likwenza ubemama ubehlaza kakhulu. Ey Nkosi yami. Lezimbuzi likwenza ungezwa kakhulu. Jesus. Abantu baphuzayo likwenza ungahloniphi kakhulu. Phofu bamnyama njena. Jesus. Uwathola igazi likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. The blood of God. Jesus. Igazi likaJesu. Lishintsha konke. Ey Nkosi yami. Inamandla. Imbuzi bayidlalela ngazo nje bomama. Jesu. Mawunjena nje uthi igazi likaJesu. Hallelujah. Ntombazane yakho mawunjena nje unje. Thank you, Jesus. Ahlabe inkomo, sihlabe imbuzi lesikhathi mawunje nje. Jesus. Kodwa umuke baba. Thank you, Jesus. Jesu. Ngisho makhelwane bekwazi My Jesus. ukuthi uhlobo likaBheka. Hallelujah. Bakhona mama la ekhaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Obekwazi ukuthi uhlobo likaBheka. My Jesus. Mama ufake ikete emfishane. Thank you, Jesus. Angene emotweni ayithini. Awe. Uthi ungamhlabela imbuzi. Hey, Unje. Jesus. Hallelujah. You can waste your money as much as you Hey, Nkosi yami. but you take igazi likaJesu. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Akakhulume ngala bekhoza labukela ngaphandle. Uyabona labo babona ile nto bazibeyona. Hey, Nkosi yami. Balahlekelele noJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Awazi ukulithola igazi likaJesu mama. Jesus. Uma ngabe ungabanga isihlobo noJesu. Hallelujah. Ukuze ikhaya lakho lizoba nokuthula. Ukuze umshado wakho uzoba nokuthula. Imfundo yakho izoba nokuthula. Jesus. Oh, thank you, Jesus. Wena umama ekhaya useyanqapha. Shit man. Hawu mama wena Jesus. kwethuma khelo. Athi nalo Jesu abakhuluma ngaye bamqaphela. Jesus. Hallelujah. Ngoba sibaba balahlekelwe umgcobo la. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Bakulahla umgcobo khamba unephela. Hallelujah. Asabona basenomfuthi. Hallelujah. Asabona baseNojesu. Ilapha inhlamba. I don't care what anyone. Glory to Jesus. Hey. Waze wamuhle siphakathi. Ngizothi usukwini. Hallelujah. Honor the blood of God. Oh, glory to Jesus. Honor the blood of God. Glory to Jesus. Ngolwesimame honor the blood of God. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Ake ube nonembeza nje mawukhuluma ngomunye umuntu. Hallelujah. Ukhuluma usuqede. Jesu. Ukhumbule ukuthi kunegazi. Hallelujah. Hallelujah. Lezo ngazama. Hallelujah. Ube nonembeza. Thank you, Jesus.
Kanti ubani ufuna sizo omunye mayiqoqa. Hey, Nkosi yami. Mara omunye inhlwempu ubani ufuna sizo. Hallelujah. Hey. Kanti njani Jesu. Hallelujah. Ma omunye namhlanje ngene kunina nisebancane engene emjolweni yini ungayokhuluma naye. Glory to Jesus. Wazohamba umaphelwe icingo namabela abolile yini ungayokhuluma. Hey, Jesu. Hallelujah. Namanayithi laphana ayibona nje ubani ayaqhaza hey yini ungayiye. Nine power. Hallelujah. Glory to Jesus. Happy Women's Day, Mama. Hallelujah. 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 Hey. Kosam. Hallelujah. Glory to Jesus.